We've got Umnotho Wamakhosi. I won't say too much about that for now. We've got Idanko Diski, hosted by myself, which is a football podcast, soccer podcast. Because we are in South Africa, siyasho nje freely ukuthi football, because ayikho American football vele la, futhi ngeke sibe khona. Ikhona rugby. So I host Idanko Diski podcast, where I invite guests, abantu abathe ukuba nohlonze kwezebhola likanobhutshuzwayo. If there are no guests, then I present it in the form of so in lento le soccer zone. Yeah, in the form of soccer zone. No 411 zonke lezi inhlelo zebhola lezi ezikhona lapha ku mainstream TV. We also have a new kid on the block. You have a coffee with me, not me. Have a coffee with King Shamase, but it's called Have a Coffee with Me. And hosted by King Shamase, yes. We also have Eat the Black Music. GMS is one of the artists. Asebeke baba khona kuyona. So other than that, phinde kube khona futhi ke bayimkhohlwayo. But akhona nama performance. I think GMS is one of the performers performer at the end of the program. Then after performances, we are going to have a screening of a feature film that we worked on about 3-4 years ago. But it's close to 5 years, yeah. Sayisebenza le project, so abantu bazothola ithuba lokuthi bayibuke. There are also upcoming projects engizokhuluma ngawo as the program goes, ukuthi maphi lawo ma projects and how people can be involved. But I know ke ukuthi abantu bazothula bese bekhuluma le language abayikhuluma koTira. Mhlambe nabo oTira bavula kanje ama opportunities, and then people thought to themselves, bazosnoka laba. In fact ke bafethu lento yokunokho uthi ngingeneke kuyona namhlanje, ngivele ngene straight khona uzoyi understand. There is nowhere la uzoya khona ongeke uze ufile engazuthi uyanokwa, because uye businessini lomunye umuntu futhi uyosebenza under ama terms akhe lo muntu. And if uzosayina icontract ngalokho instead of lokho, then uzona problem. Sizokhuluma indaba zama contracts nezinto ekufanele uyigade, so that you don't staff ngalesikhathi usebenzela whatever or whichever record company uzobe uyisebenzela. Other than that, before nje I introduce myself, ngizocela ukuthi bafo uvele uzosenzela i-purpose la, usalusa usamukela, ngoba ngicabanga ukuthi umkhulu wabazukulu mhlawumbe ukude ukuthi akwazi ukusamukela, noma mekhona uzoza so that sizwazi ngiqhubele business lami. Danko. Naphila ngathi ngikhathele kuyisonto ekseni, kodwa ngiya-understand nama artist mhlawumbe belinegig izolo. Yabo mfethu ngiyanamukela, igama lami nguKhulekani wakamkhwanazi, khona nelesingisi bathi uMatthews lapha kwi-ID. Shothi umuntu wazalwa ngaley'khathi lezi ngokuphoqelekile ukusibela lamagama lawo, but nje awasekhaya nguKhulekani. Ngaziwa kakhulu ngelika King Shamase, uFeature uShamase isithakazelo sakamkhwanazi makuthi niyazi. Ngiyanamukela bafethu, thank you for your time kuyisonto. I know ukuthi abanye bayasonta abafani nathi, kodwa basacrificeile namhlanje bathi asohlanganisa kule nkonzo sikuyona njengamanje, nobuso obuningi obusha la enqala ukubona. Siyabonga kakhulu whoever omobilizile noma omemile udlale i-role enkulu. Unfortunately udokotela akekho at the moment, ngicabanga ukuthi usenkonzweni if I'm not mistaken, ubaba uNqetho okuyena umnikazi wale bhilidi esikuyona njengamanje.
besomcela nje ukuthi aswelcome but on behalf nonke namukelekile guys. Mhlambe to brief kancane ngale ndawo before singene kwi purpose of the day. Le ndawo abayaziyo kade kuyindawo ngizothina yokugrova ne cause besi sanele cela ungiranela lapha into ebeyenzeka besi hosta ama event la ekhaya indoor nama what you call nama tours of which ama tours asakhona namanje Big Bear acela nidlule lapha ngoba uthuba mfethu into ebeyenzeka ke la ekhaya begrove guys yona indawo encathi yokuqala elokishini noma eClermont ebiyenza lento le eyenziwa amanye ama tavern njoba nibone bibhaliwe ukuthi Shadows Tavern kwahamba ke iminyaka ke njoba nibona neindonga la unfortunately abasha asikwazanga nokuthatha itho but manibuka around lapha endongeni kunezithombe whereby kunama event aya host Dr. Netho ngaleza ikhathi kusayi Shadows Outdoor maningi kama talent agrowing under this leadership including o DJ Tira o Black Coffee o DJ Bongs mawukuthi ukhule ngalesa sikhathi uyawazi lama artists engwashoyo ezase Afro nje besihlezi la ekhaya mangabe host this is the venue yokuqala eyenza lento ye all white nibona nje sekunama all white events ayiqalela ekhaya kukhona no show your legs event yonke leyo nto le I think kulonyaka kuzobe ka 20 isummer white yenzeka njalo ngo December 16 so uyabuka ukuthi kwaqalwe nini kwenziwa such events so nathi siqhubeka kulona ke iphupho bafethu hopeful ukuthi so lokho esibalethile otira abasha nabanye abantu abazokwenza izinto ezintsha kunzima ukudila nama artists guys I'm an artist myself mhlambe kodwa ke ngingathi mina ngalekelelwa nawo ukuthi ngangena nakule element yokuba usomabhizinisi then mindset mhlambe yasithi ukushaypheka ngenye indlela but nje struggle sama artists ngiyasazi first afuna ukucushela ialarm aphinda aqothule embhedeni agezwe ancengwe yabo nje it's a lot umuntu umncengele italent lakho ukuthi libe successful even wasithi nasasingenawo ama opportunity afana nalawa la kuthiwa uzani kumahala futhi nani kuyakhokha endaweni into esibukayo guys si divided kakhulu so inhloso ngicathi uke wayisho uVKG umfoka Khambule la ukuthi sine TV channel ebizwa ngeTake2 TV ekuyingane yethu nje iqale kuba on action ngoJuly last year but sibe kuyiphupho ekade likhona nje for the past 2 years mangaphosisi esesa implementa last year sibuka lento yaka YouTube ukuthi okay it's fine kunama podcast kuneyinhlelo ezihlukene kodwa sicabanga ukuthi uYouTube umnikazi wawo wawufisa ukuthi ube iTV kodwa digital so iTV iba nama channel amaningi iba nama programs amaningi in one channel so that's what we are trying to do ukuthi noma ngabe yini it's your dance your poetry amahlaya ngokuhluka sikuthole under one platform and amasenti mayesevuma every day umungena kwi channel uzofica izinto ezi-premiered noma ezi-live streamed ezikulindile ukuthi ngo11 mhlawumbe it's education kuya ku2 yabo ama program accommodate wonke umuntu lapho ke ninifaka kanjani lento ke ninawo ama ideas nama creatives nezinto ehlezi niphuphe emakhoneni kodwa ingafezeki ngenxa yama facilities first of all isinenhlanhla ukuthi sibe nendawo efana nalesikwazi ukuhosta ama events nami nje mfethu ngi-artist njengani nonke yabo ngisaphansi njengani bafowethu ngisahlanganisa so kahlehle mina ukhulekani sekunesikhashana ngimazi ukuthi uhlezi ngibona ehamba nawo umfowethu yabo Sifundo kodwa ngingale nalo kahlehle unwazi oluningi ukuthi bese besebenzisana ngani so ngathi nami ngimthinta ubafo ngoba nami ngine brand yami enokusebenzisana nolwehlanu lwebeat yabo kuthiwa iClermont Bad League yabo ihlane beat ngicathi abanye abantu bayawazi ukudela nani yabo ama artist umculo inkondlo umrapper
ngisacela kakhulu. So bese uthi brand yami Clement Berry League cishe ifana njengayo yabo. Iyazisho igama ithi Clement Berry League akubhekishwa kuphela bantu concentration ama battles which is hip hop, but se expand beyond lokho sibe nezinkondlo. Uma ungena nje manje ku Facebook page ungakubona lokho Clement Berry League, uzobona ukuthi khona ki pages ikhona inkondlo ama performances sonke okunye kuba khona njalo kuba khona inkondlo ama performances ama battles obviously live performances. So izinto zonke lezi sigxile kuzona as Clement Berry League kakhulu. So main concentration Clement Berry League ukuthi obviously book ama artists ase Clement isikhathi esiningi. So operate since for almost 5 years because 2025. So ever since I graduated in 2020 from a high institution of learning ngaqhubeka nakho yabo. Into engangiyenza ke high institution of learning ngoba ukhost ama event ngoba ngi artist ukusebenzisa ama artist into esengibonile into esengibele passionate nayo since ngisayingane yabo. From high school ngangibhala ngishaya inkondlo, aphuma high school ngaki high institution of learning kuthiwa university ngahost ama event khona ngaba ne brand yami engiphushayo nakhona. Ngaqeda khona ngabuyela ekhaya 2020 ngoba ngisho 2020 ngihost ama event eClermont bangazi abafethu yabo. Ngathi abanye abantu bangazi ubuso bami la ukuthi u very family yabo. So nje uma ku Facebook ngeClement Berry League uma ungena ku Facebook uzobona from 2020 we've been operating, so for almost 4.5 years se operate. So abantu abaningi ngisho ukusebenza nabo ngiyathanda ukuthi ukholani umeshe into yeveni. So I very like ukuthi nibe neveni kanje. Izinto ama challenges abayashaya lawo as Clement Berry League where you find ukuthi most of the time ama venues bensebenzisana mhlambe nomlungu his lifestyle lapha. So ngoba sebeyavala kube inkinga sometimes yabo. Umuntu usuthi mase evalile indawo due to mhlambe inkinga ama personal reasons akhe ukuthi wena umvulisi. So where you find ukuthi that's where you're demanded to go extra and beyond ukuthi ufune ezinye indawo. Sanibonani? Yeah, phela ngithi ngifuna ukuchwaza. Faqale kuwena ukuchwaza. So that you connect with the energy that is from the audience. Kodwa ke kungenjalo nawe bobayosho njalo. But yebo. Ninjani ke? Hayi siyabonga ithuba bafowethu lokuba ke nisibeke kule ndawo. Seshilo ke kade ngaphambi kwami ngimfice sephakathi ngisazombamba kodwa ukuthubani kahle, but usekhulume kakhulu. I think usekhuluma okuningi engeke nami ngisahamba phezulu kwakho kakhulu. However ke kuthiwe angizosho nami ngikuphathisiwe. Sonke ke siphathisiwe ngeindlela ezahlukahlukene. Siyambonga futhi ke osinika lawo ma talent namakhono. Somehow ke mawubuka nje ihlabathi noma ngithi izwe lethu noma umhlaba nje wonke umiswe yiwa amaciko. Mawungasusa abaculi iTV angazi ngaba yini ngoba noma benza amafilimu bayawenza amafilimu like high to make it more live fanele kuphelezele umculo. Mase kusabisa uzwa ngomculo uthi hayi sekuzongena isini esabisa nawe usabe usasatshiswa umculo ungakayiboni into ezayo. So uma ungathiwa nje nyiya emculweni kungafa okuningi nama advert umculo ini. So ama TV shoot ngadinga nje avalo. So there's so much kodwa indlela ekinvestwa ngayo ayikagculisi. Awakanakwa awakathathwa serious ngalendlela ekufanele ngabathathwa ngayo in as much as edlala indima enkulu. And lento ilahleke ngisho ezikoleni la kufanele ngabe khona kusaqhutshekwa kuya uyuzwe sekuthiwa ibudget ayisekho. Qala kwaba nayo ibudget nje yesport kube nebudget yani kodwa manje kusport nje sekuvele kukhathaza ngoba akusekho budget akusenjani njani. So liyabulawa ikhono lomuntu omnyama, but I'm so grateful to see ukuthi bafowethu nibambile kunjalo. Kunama challenges zeke bese ngena kulokho engize khona. I think in 10 minutes time I'll be seated.
highlightile umfowethu ukuthi kahle kahle lama program anje kufanele asisize asilekelele ukuthi sisuke nakuma drugs naseyintweni lezi ezibamba abantu abasha eziningi ezibaphazamisa ugcina ungasafocus kulento oyiphathisiwe. However, again abanye bafakwa yizo lezi zinto i-entertainment kuwona ama drugs. Abanye kubona bafakwa ukuthi abanye bafika kwi-point of exposure mhlambe bengakabi ready enough, uthola ukuthi bane stage fright and mabe saba ke i-stage bese kuthiwa hayi ncinda la ukuze ukwazi ukubabheka kahle ukwazi ukugijima kahle umuntu usengenile kuma drugs kube nzima ukuphuma. I remember nomunye waye gospel artist kodwa ke waze impela samngcwaba simngcwatshiswa nje ukuthi ambambe phansi ama drugs. So kubalulekile ukuthi ke while we grow sizi amathuba afana nalawo siwasebenzise sisijwayele istage ukuze noma sesifika lapha singathembeli kulezi zinto ngoba wangena nemali yonke oyisebenzayo yobe isebenzela ukuthenga lezi zinto ukucover iscore bese ke ingabonakala progress empilweni yakhe iyayiqeda ke imali indaba yama drugs and stuff. Okay, ngoba mina ngakhuluma kuze kuhle mhlamba ngihlale kulolu daba engize ngalo. Ngiqale kuyizwe elincane ministry. Izwe elincane ministry lazala izwe elincane publishing. Into yobizo kuyinkinga ngoba muyizibila ivivala eminye iminyango. You must respond to it. Bese kuvuleka neminye iminyango. Sibabonile ke baningi abaculi bethu abanye bayiqala ekamereni lento ngefoni nje engacacile kodwa babonwa phesheya. Sabona sebendiza beyaphesheya bese kuba khona abaneziqo abangakaze balibona iphesheya ngethabo kodwa ngale industry baningi who goes to and fro. Sinanabantu ke onomcebo sebesimele emazweni cishe wonke umhlaba. So le industry enikiyona i-industry ekuyiyona enganivulela iminyango. So uma ke sengiqalile ke ngasabela kulolu bizo ke kwaselizala izwe elincane publishing ngoba nakhona kwakunencwadi engangiyibhalile. I think I have written about 7 books kwezenkolo. Ngaqale nami ngafuna ama publishers ngihamba impela njengoba ngaze ngabuye eKapa hayi bengafuni ukungipublisha kwaze waphoqa ukuthi no ake ngizifundise mina ukuthi yenzeka kanjani lento bese ngisiza ke nabanye ke abafisa ke ukubhala incwadi. So sengipublishe more than 7 of mine and again ezabanye ke laba lona nje usisi waselovu unomkhosi Mplisane kade launcha la eClermont ngolesihlanu kade belaunch incwadi. She was part of the launch. So siyabonga ukuthi kunabantu abasacabanga ngale ndlela ukuthi kunengane engathathi intweni kodwa esafisa ukuthi ikhiqize something. Ubani umunye ngamshiya ngaphandle kodwa ngiyabona kunama faces la ekade ngawagcina and I'm honored also now Mr. Marvelous for coming today. Sikhulume nje a few days wayithathela phezulu indaba yale workshop namhlanje. I think indaba ye hip hop guys mhlambe masingangena nakuyona asambeni selapha mhla ka 27 sonke njengoba sigcinela endlini because ngifisa ukuthi siyibuke lani Marvelous lento yokuthi singabe specific kakhulu ngama-genre siwenzayo. Lokho kwenza ukuthi sibe ngamaqoqana divided. Kanti masenza njengakudala yakhumbula masiya komisi ukuthi wakwenzakalani. Omisi angisababoni even today. Abantu ababehost omisi yebo leyo nto. Kumisi ofica ama-dancers, abantu aba-actayo, abashaya inkondlo, yonke i-art ihlangene under one roof. Yabo and then ke because siyadingana ushilo noma isidenkana la ukuthi mangathiwa
siya-acta kodwa wekha ama-sound of which abe-co-producer benza ama-instrument anikho nina with your vocals le nto ihlangene. That's why sibuke ngokuthi akube i-music and film workshop before besiwahlukanisa yabo, kodwa ngokukhula nokuyibuka ukuthi hayi lezi zinto ihlangene futhi ziyadingana because sonke samaciko. Appreciate you guys, ngiphinde ngibonge kubafethu engithi mangithi ngiyabahlupha bahlezi belula isandla because nami ngibuya ngihluphe bafethu. Iyasinda lento yokuhosta ama-program afana nalawo. Mhlawumbe ungangayibona into wena engathi iy'mali ngaphambi kwethu, kodwa there's money involved all the time. And for the fact ukuthi nami ngisuka la ngisuka khona, abanye bafaka o-petrol ngigibelile, shout out to you. Nami ngihlali la kaDabeka, but yabona lento ifaka imali engakanani. So nje siyabonga kakhulu. Amandla-ke ngekahlezi efana, but nje ngifisa ukubonga laphaya kubafo ekuthiwa uDJ NP wakhona la endaweni okwazile ukuthi reach out whereby kade ngikhala khona kuyena. As a result sikwazi nokuthi siphuza no drink njengamanje, it's because of him. So ngicela nimshayele isandla. Sukuma nje bakubone just ngicela ukufaka spotlight but nje nani i-artist spotlight into yami. Ngiyabonga kakhulu bafethu eyedwa yabo ukuthi wenza into enamandla kanjani, and ngizwe ukuthi amanzi awekho la kaDabeka but sikwazile ukuphuza amanzi adayiwe kancane. Ngixolise futhi nokuchamazela ama-restroom angitshengisanga wona nali toilet la mangabe kodwa afisa ukuchama, but ke nesimo sokuthi asinawo amanzi at the moment ngabe ngifisa ukuthi nginganibambi kakhulu nokudla ngithanda nginisha ngoba ngizosukela isuthe bese ngifuna ukusebenzisa yeah no bafethu ngiyabonga kushona ilanga, kodwa nje ngizama uku-appreciate ama-departments. Le group lena igcwele these young actors whereby bebenephupho lokuthi bafuna ukushoot ifilimu. So nami ngangena ngenxa yokuthi ngizolekelela noma sizolekelela si-TV on behalf. Okay, kwenzeka lento kade ngisho-ke siyaziyo sonke ukuthi siyadonsisana. Akuvele nje ukuthi boom kube lula. Mangabe ngithi Sunday omunye uzothi ngisontweni, omunye uzothi uma yabo kuningi u-end up ekuthiwa sisahlangana. So lengane le ifikile yashintsha izinto la, ngabona kuba quick within a week yabo yafaka nje enye energy. Mina ngiyafunda ke guys ema-groupini, ngingangaphendula but yonke ama-message yenu I make sure because I'm there for a reason. Le ntombazane yakamemela uphela ifikile ke manje, but nje abamaziyo nisho ukuthi silibizile igama lakhe la, i-leadership character ekuyena, nabantu abamthathele ekhanda ishintshile ne-mindset. Kwashesha wabhala i-script, abantu bathola ama-character. I think izolo bebehlangene bereheza benikezana nalezo zinto. So shout out to such because nathi siyadinga ukulekelelwa ama-leader kanjalo, sibuye sikhathale ukukhuluma into eyodwa nani. Mhlawumbe makusho umuntu okwi-age yakho nawe uzizwa ngathi yabo leyo nto, kanti nathi asigugile bafethu, sasuke nje sadaya. Hayi ngoba silapha ko-20 something. Yeah, so ngifuna ukuthi into yenze khona mhlawumbe unganakile wena, khona umuntu oyibukayo. Lezi zinto engishoyo manje zama-surprise kwabanye ukuthi nomchiti has been noting such things because kubuhlungu ukwenza into e-correct bese ungakhuthazwa. Yabo bengifisa nje ukumtshele khona so that ezoqhubeka enze kakhulu, but ngicela si-improveni guys esikhathini. Makuqala u-10 asifiki ngo-10, sifika at least past 9, 1:45 at least, ngoba besimake ne-register nolaphazamisa lapha yabo because attendance ibalulekile. Kodwa ke siya improve, ngeke sivele sibe good futhi ngeke nifane nami yabo, kodwa nizocosha la nizocosha khona. Singeneni ka music guys. Mhlambe before ngene ka music ngicela ukubuza nginombuzo la ku Mr Nkala ukuthi ka publishing and company yakhe ama artist angasizakala kanjani
abaculi especially ukuthi bakwazi lapho ukupublisha umculo wabo, because I believe ukuthi izinto ezifana no HR no PR and marketing no publishing siyayidinga, because zonke lama companies adumile akhokhela labo bantu ukuze ngabe into zabo zibe right. Udira kuyena ohambisa imculo eradweni, unalabantu laba abakhokhelayo abamenzela uPR, abamenzela publishing and so forth. Mhlambe ke kungayeze kube icompany yakho specific, but njoba sihlangene, how can we overcome such break lawo ma boundaries? Qala khona uzibhilonge kuwena olandelayo angayintshontsho, so uya copyright lapho uthola inamba yakho, uye ku research na kunikeze futhi RC number yakho ukuthi mayidlala la idlala khona online, whether you are aware noma unaware, kodwa ikwazi ukuthi notify noma idlala ema-radioeni nakuma-TV, kuya ngokuthi usukhule kangakanani. Sibe ne-Royal House Services ekwenye company yami eyenza izinto nayo ethe ukuba ningi, then saba nabantu esipartnerishe nabo okuyila ikhaya, which is kasi to kasi. Sipartnerishe ngezinto eziningi ke, i-schools program la sihambela khona izikole, kuzoba ama-tours, outdoor events so forth, kuzoba izwe elincane of which udirector walo Baba Nkala njoba ade echaza la ukuthi iziphi izinto abazenzayo sihlangene. Kuzoba abaxhasi abasilekelelayo throughout. Mhlambe nakhumbule sasinabo last time, sasine Angel Factor la ematafuleni, energy drink. That's our energy drink, also in partnership with ubaba uPrince uThicaba. But ke ngokuthi yonke lezi zinto siyazenzela, amandla abuya ngabi khona. As nibona nje, even our previous episodes besingenayo Angel Factor, yabo, imali buye zingenze kahle, kodwa sinazo izinto ezinhle ezidinga support yenu ukuze zenzeke. Liyashandisi ke inane hustlemania opportunity whereby kwayo wena ungabuka opportunity hleze kudlala ibhola la eKK, thangi Angel Factor, uhamba uyoyidayisa, uyithengele ukuthi uresele nawe wenze profit, yebo. So ngihlezi ngicabanga ubusiness ukuthi if ngithola 100 rand ngenza kanjani ungenzela abanye 100 rand kunokuthi kuphume imali kuleyo 100. I wish ukuthi nani nicabange kanjalo moving forward. Moving guys, sisayivulile izandla njoba de ngincoma ukubonga kuleya group yaliyasiswa kaMemela. Sisabafuna abantu ababhalayo. Masithi uyabhala sisho ukuthi brainstormer, ucabange ama-ideas. Sifuna umuntu okhuthele ekutypeni, because singayicabanga sonke ama-idea kodwa singabe naso isikhathi sokubhala. So uma ukhona uthi wena you are available to do such, you are more than welcome, ngoba ama-film makers ahlezi ena something to do, yabo. Siphinde sibe nama-film sibe nama-film sesiwashuthile amaningi njengoba desho uvusi khona i-movie esayenza. I think that was our last big project esayenza ngo-2019. I-movie abaningi cathi bayibonile kuyona i-channel Umcebo The Sacrifice. Esithe masibuka sathi hhayi asiniphathele namhlanje niyibuke nani. Angazi-ke ngokwe-audio sokwenza njani, kodwa nizoyibona guys njengoba sizama ukuthi si-project ngala mase siqedile. Leya film nakhona just to inspire you nokunivuselela ukuthi kuyenzeka, yabo, because isezingeni lokuthi i-TV ngayithatha kusasa ekuseni mangathi siyayiphusha ifika khona. Yonke ke indawo kuyenzeka sibe nokudonsisana. So na i-project leyani, it's one of the films ewangalulu kuyishoot on set during production time yayo. Njengoba ngisho khona abafisa ukuncengwa, kukhona bese bebona ama-role wabo, because uzoyibona nayo ukuthi ngokwama-actors khona abantu abamkajuluvu at times lapha ngokwama-character ekumele ukuthi bear with them mangabe ngekho available kokunye nani nani. Kodwa ke sibonge support ne-respect abayitshengisa ngalelalanga
nokuthi ayikho futhi imali abayifuna ngokuthi babafowethu nalokho obuye kusiza. Ngakho ngithi kubalekile ukusondela umuntu akubona akwazi ukuthi osibani bani ngangimbone kuphi so that ukwazi umuntu eSouth Africa ibona okulekelelayo. I'm not saying mhlawumbe ama bribes kodwa iyona ndlela ekumove ngayo. Yona ndlela ekumove ngayo submit ama video ko TV awahamba imahala. Yabo imali ihlezi involved kuyona yonke lento le. But it's all about ukuthi wena uyafuna yini ukinvesta kwinto yakho. Sengizokwehla VKG. Iphupho lami good people elikhona elikhulu ukuthi sibe yiunity bese siba nama event ethu afana nalawo kodwa singeke sisakhuluma ke sesiyoperforma manje. So hamba kuphela isikhathi lokho esixoxa ngoba ngiyazi ukuthi nina nifuna ukucula nifuna ukuacta nifuna ukudance i-energy ba drained kodwa sesifit mental yabo. Ngiyafisa ukunibhuka nonke njengoba nicolela endlini. YBZ wenzani une production which is a studio also wenza i-acting udila kakhulu no editor udila kakhulu kuyinkundla acting uya-actor uphinda shoot futhi wenza ama graphic designs uyalekelela la akwazi ukulekelela khona noma kuthiwa wenzani. Also siyaregistisana abafethu ukuthi osambra kwazi ukwenza uyafika kumina ngekusiza angifuna imali ke mina uyafika nje ungitshele mina ngikutshela iprice mhlambe ya race uthi imalini yabo 215 rand ngikhokha lo mali kumina ukhokha ilutho mhlambe ufika nedatha lakho benginalo lami sibenzise la. So mina ngenzani ngenza music kakhulukazi ngenza music wala yabo ngenza music wase Nigeria so ngenza kakhulu collaboration nabantu bangale Nigeria mina ngenza wangala futhi bona bakhuluma isingakubo nami ngikhuluma isingakithi engomeni sihlangana engomeni eyodwa so 2023 and 2024 I was nominated lapha eNigeria eLagos. So unfortunately ngaba nama votes amancane so ngabe nami ngayiqhubule yami indebe so ngenza music kanjalo ngangifollowa YBZ Zondo lapha na ku Facebook khona yonke indawo ngena Google khona bafithu nangisearch ngakumdlalo omkhulu wechess ngabashaya bonke abelungu namandla. Yes 2017 ngaphinda ngavela ku TV bafithu eseGot Talent ngikhona lapho nami ngifeeling ngibheka ngikhona ngiyabonga. ukuze mekuthiwa umuntu ugambukele indabeni zabantu angiyithandi indaba zabantu kodwa ezase YBZ Entertainment ngizoyingena. Uyabo i-administration fee yalezi zinto lezade ezisho la zokulokhuza zokuregister oSamro no Risa 150 rands izandla nengqondo yakhe mangabenza le ku 150 akukho free. So Sanele usu ready awukakabi ready mngani wami uke ngiyaqhubeka ke mina imovie kambe isikhathi singanani ithe ukuba kodwa ke imovie ke ngiyazi ke vele ukuthi sizoyenjoya kakhulu umcebo the sacrifice angeke ngidedele inkunzi malanga kudanswe sibe silungisa into yethu ulanga asuma zokhuluma into ebekele sizosenza hayi ngiyakhunjuzwa la bese ngithanda ukuphambuka impela ngizocela ukuthi uyazazi umnikazi wendaba aveleze nje sibe simshayela izandla ngoba phela i-platform phela le abantu abahasilishayo yabo nje uYBZ ngimbize ngokumazi ubafo ke lo sengiphula umoya naye ngimbize ngokuthi uthe akakwazi ukukhuluma kodwa kade eqeda ukukhuluma into esivele sathi sonke la noma ngabe kuthi ufike waba repeater leyo nto ade yisho yazi bekuzoba mnandi yabo anyways sanibona obikelelayo ubhudala nga uAthembele wathi usimhlala khona la eKK abaningi bangazi ubhudala nga la
ngizokhuluma about i-event esizobe sinayo eKK Hall ngomhla 3 May. Ngomhla 3 May eKK Hall ngenwa ama general mathikithi u20 rand. uVIP besingakabi nawo. But besazowenza ama package for 5 people or 10 people. La ngizosho ukuthi abaculi sinama dancer, sinabantu abashaya ingoma maskandi bazobe benandisa. Besizocela ukuthi uma ukhona noma mawukhona ongawazi ukuthi afake isandla naye njenge artist angene abhalise ku line up, abhalise kusanele so that sobafaka kwipost kwi-event bekwazi ukuthi befike bezonandisa. Okunye bengizocela ukuthi labo abazobhalisa mase sesiyikhiphile ipost, umuntu eseyibona kwipost ayipush ipost ukuze si-attract abantu because ama-event sinokwenza abantu banokukhala ngamathikithi, abantu ukuthi amathikithi ayabiza wala lezo zinto. Kodwa ekugcineni masiperforma thina sifuna ukuthi kube nabantu abaningi abasibukayo. Labo bantu abayilethi balethwa i-artist liyapost ukuthi ngizobe ngikhona endaweni ukuthi ngiyacela nihambe nongeseka umuntu azothenga ithikithi mase eyafika azokweseka. Ngiyabonga lokho kuphela kade ngizokusho. Cela ningifollow lapha ku Facebook ku MC Putalanga. Ngiyabonga. Right. Cela shayele uMC Putalanga. Okay, challenge encane esinayo usifundo uzosinika into yokuthi silalele. In the meantime sa downloada ingoma zabafethu abazoperforma ngazo. But ngifuna ukudlula kule yale event ezayo ukuthi 20 rand. Hayibo. And then ngiyabiza. Hayibo. Kungakhuluma umuntu ophuzayo. Athi ngilaphe kancane. Ngiyacabanga ukuthi abanye mhlawumbe bazoyibuza ukuthi hayi lo mfethu lo sale befikile umile la mfethu angilalana ngiphume esipani. So ngiyabona ukuthi ngihleli lapha ngicomfortable. So angizuyizwa lento emnandi ngesiphathe lo mfethu la. In fact bonke abafethu kade befika la cause ilabele lento information. Uze singazokubhayiziseka. Yeah, industry yabhayizisana bafethu akudlala. Yo. Okay, let's go, Doug. Hey, sir. Hey, sir. Ibulala ingqondo yami, ibulala umoya wami.
futhi uyangithethisa hey ongamalanga uhlezi ungenasikhathi kanti futhi uyangithethisa kulolu thando kuhlala ngiconfused yeah Adauhela sir Adauhela yeah thank you so very much thank you mara rona le banyana no alisa utsibi no longer ne alright sangizanikeza idea I think you will understand ukuthi no longer yini let's wait for the guy yeah bafethi kunendaba engizwile ezimnandi ezikhama kuleya guy leya athi uza host event kunama event awuthula yabo yeah bafethi ngicela ujabulisa intombi zenu please skanjela sida uskantsola la munyako ne kifiti da gize khona la ngizojabulisa intombi yakho Sponsor ya umsebenzi wami nangithi umsebenzi wami bese ngijabulisa ithekeni yakho la igcwale ngami Etsara bafethi ngicela ukuthi wonke umuntu othi ekhaya ngine oledi and mfethi oledi lami lihaslile bafethi yabo ngilanga ikhona ngenxa yeoledi lami ne and liphushile lisebenze kanzima ayijayivele ngoba la make sure ukuthi nje uyayifila ngaphakathi for ioledi la shut up Asa and I'm enjoying
share on Facebook, share on Facebook. In fact khona ishandisi ezayo kwamalume nangu umshanami Sinibona igama lami uSanelo Wanyawuza oyi-photographer aphinde ngibe u-MC kwi-Durban Got Talent ezishilo mhla 3 May sobe sine event so sicela support ama-tickets awu-R20 athola la kuthini ubone mina uThentula nga-Durban Got Talent ngapha mhla 3 May njengamanje sofaka umfundisi stage is yours. Danko. It's tough time living low life. Yeah, hey. Never quit what I'm trying to do. I was on for the good life. Letting God every day, they know it. I've been true to the pain. Control the Puma, when I'm going delays, cut on my neighbor. Control the Naminism, I will blame Pillow, and just a echo. It's just on the live, yeah. Like a star. I tell myself that I'm never gonna lose. I'm chasing money with a half face. No woman tongue in the pants. Yes, and desire, I'm doing it on my way. Shout out my niggas, they hustle for money. Now it's time for the good life. Yeah. Now it's time for the good life. Let's be the life. See that life. Let's push out the life. Forever. Forever. Let's be the life. See that life. Push out the life. Forever. Forever. Forever since I push you below. No man, no mashani simo. Footing your temper since I forever tinso dala sebenza. Sabela dali tina siyatela. No matter ngabe ndleli nameva. Tekutana lana ndleli memeza. Sabela dali ngithi sabela. Ngokulempilo kunzima kodwa nezami seyipusha. Noma kunzima kanjani nezami sifuna lemula. Kunzima kulendlela kenyuka kamfana kuthole lesitha. Alubasikiza ngezinja. Thina siphila le life. Siphila le life. Thina sipusha le life. Forever. Forever. Thina siphila le life. Siphila le life. Sanibonani. Yaw, mfundisi lo khulumayo. Thobani Gwija Xobhe Mahle. Ngiyabonga ithuba bengalilindeleke neze ukuthi ngalithola ebantwini abangaka. Ya ngibonga kakhulu bafethu ngicela ukuthi nami ningilandele ku Facebook ngikhona uThobani Gwija nje uqondile ngicabanga ukuthi mongibuka uzongibona noma uthi Thobani mfundisi uzovela ingifollow cela like no subscribe bafethu kulama channel o Spotify
YouTube ingoma zami ziyatholakala khona mobhale nje ukuthi umfundisi ngiyabonga uzobona isithombe sami ngqoqa ukuthi hayi ezimfundisi uzobona la ngiyabonga Mshaka lo muntu othi labantu baningi usanda kuperform eMoses Mabhida ngazichaza ukuthini mina ke indaba ngiyayikhipha ke mina indaba ngededele right bafethu ezandleni shout out to umfundisi Sacocela udedele umuntu umsniper a connect because of perform ngomezu 2 ipiano afro pop danko Besinda wehle impili ngehlisiwe luza lapho suka khona ingakaze kwabalula ngilele zikindali bigeqa makhula esicala sisela sefika isikhathi sokufuna ungalahli ithemba lawo kwamazwi kaGongo oziningi ziningi izinto esedlule kuzo lapho emhlabeni oziningi ziningi izinto esedlule nazo kondleleni kodwa ngaqhubeka angempela amandla kodwa ngaqhubeka angempela amandla. Sicela unipipiano. Hayi. Sicela unipipiano. Nakhona bafethu. Yabo, sicela sisithathe ngathi sesiphumelele yabo. Namhlanje ufuna kube ngathi sesiphumelele bafethu. Yabam mfethu. Nazo, yabona igama lengoma bafethu besisokole. Besisokole. Hamba nje.
Yazi Iti khona awubekungekho lula besithethwa simvula mina mangibheke mumba lapho ngisuka khona bekungekho lula besithethwa simvula besisokola sokola sokola ikhathilele sikho siyathokoza manje thokoza thokoza Fezeka maphupho kwashintsha isimo ngatholi injabulo kwajabha nezimo phumelela ngakithi xesha lami ngoba masijabule sonke xesha lami ngoba masithokoze sonke xesha lami ngoba masijabule sonke xesha lami ngoba masithokoze sonke awumina mangibheke mumba lapho ngisuka khona awubekungekho lula besithethwa simvula mina mangibheke mumba awulapho ngisuka khona awubekungekho lula besithethwa simvula besisokola sokola sokola ikhathilele sikho siyathokoza thokoza thokoza isishintshile impilo. Shout out to everyone. Bafethu okwazile ukuphula apha ekhaya siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu mfethu. Siyabonga. Shout out to producer wasekhaya bafethu. uCedric. Shout out to uCedric lapha eBrazendala bafethu. Hopefully information oyitholile namhlanje ne chemistry nje ngalesikhathi sekuperformwa la we hope ukuthi izosebenza in a positive way going forward empilweni yakho nje as an artist. Right now into ezokwenzeka kuzongena le movie ekuthiwa umcebo the sacrifice imovie yase Clermont. Then after the movie ke akekho kufanele acela ipermission masufuna ukukhululeka nje then ke sisingaqala sihlakazeke enjoy.